izindaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze emini nje. In court, they opted to abandon their bail application and the matter was postponed to the 23rd of February for further investigations. Bazophindela enkantolo ngomsombuluko ozayo abasolwa abathathu ababhekene necala lokubulala umshayeli we-e-hailing ePitoli obathathukela abasolwa abasilaxazela isicelo sebheli kanti ke bacele nosizo lwabameli bombuso bamahala. Witness F has been hospitalized and is not available today. There is an application for postponement. Sebhlehliso linyanga ezayo ubufakazi bephoyisa elifakaza ngaphansi kwegama lika Witness F eCommissioner kaMadlanga ngemva kokuthi le commissioner itshela ukuthi usengeniswe esibhedlela. As we meet here, a number of African countries are currently under suspension from our union due to unconstitutional changes of government. Udaba lwezimpi eziqhubeka emazweni athile e-Afrika ngokunye kobekugqame kakhulu emhlanganweni waminyaka yonke wenhlangano yamazwe ase-Afrika obusingethwe e-Addis Ababa, Ethiopia. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni ezehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku SABC lihayi igama lami nginguDaud Phungula. Mbukeli ake sibheke ezihamba phambili mina nje. Bazophindela enkantolo ngomsombuluko ozayo abasolwa abathathu ababhekene necala lokubulala uIsaac Sattler obengumshayeli wemoto ekhokhelwa ngebanga elihambile phecelezi e-hailing. Amaphoyisa athi kumbiko ophenyo oqala uveza ukuthi umshayeli kuneyintsolo kwezokuthi ubulawe kumuntu wesilisa kanye nowesifazane abazenzeke sengathi bafuna ukuhanjiswa endaweni ethile ngolwesithathu lwedlule entshonalanga ePitoli. Abasolwa abathathu basilaxazile isicelo sebheyili kanti bacele nosizo lwabameli bombuso njengoba bethi ngeke bakwazi ukukhokhela abameli abazimele. Uphiko olushushisa amacala omphakathi NPA luthi labasolwa ababhekene necala eliqinile. The accused persons appeared before the court this morning, ranging from age 30 to 25. They are facing a charge of premeditated murder and robbery with aggravating circumstances. In court, they opted to abandon their bail application and the matter was postponed to the 23rd of February for further investigations. Kusenjalo ngaphandle kwenkantolo amalungu omphakathi kanye nabashayeli bezimoto ezikhokhelwa ngebanga ezilihambile bebezokweseka umndeni weSisulu. This community to us here in Pretoria, we have followed even the whole community, the drivers, we are here in support of them to support this case because we are fighting crime. And we are so heartbroken about the incident and we hope that he gets justice, that justice will be served and they must not be given bail. We don't want them to get bail. We don't want them to get bail. We want them to rot in jail. AbakwaSidlodlo basathungatha umsolwa wesine kuleli cala. Ukuhlala kwesithangami seCommissioner kaMadlanga kuzange kuqhubeke namhlanje ngenxa yokuthi uWitness F obekufanele aqhubeke nokwethula kobufakazi bakhe ongeniswa esibhedlela. Abameli baka-Witness F batshele iCommissioner ngokungeniswa kwakhe esibhedlela base befake isicelo sokuthi kuhlehliswe ubufakazi bakhe nokube segunyazwa ke ngusihlalo weCommissioner uMahluleli uMbuyiseli Madlanga. uWitness F wethula-ke ubufakazi bakhe esithe wabonakala kumfanekiso oqoshwe we-CCTV ephuma ke phethe isikhwama emzini kasomabhizinisi obhekene neyinsolo zamacala okhathisa umlife. Uzoze kaqhubeke nobufakazi bakhe mhla ziyi-16 ngenyanga ezayo. iCommissioner kaMadlanga kulindeleke ukuthi ke iqhubeke nabanye ofakazi ngolwesithathu kuleli sonto. Witness F has been hospitalized and is not available today. There is an application for postponement.
The medical certificate on the last page of that application, Annexure I2, records that witness F will not be available at least until 25th February. The hearing of the testimony of witness F is postponed to 16 March 2026 at 9:30 in the morning. That's adjourned. Thank We you. resume on, we have nothing for tomorrow then. We had witness F scheduled for today and tomorrow. And tomorrow, yes. So we resume at 9:30 on Wednesday. Wednesday. Yes. That's adjourn and resume at 9:30 on Wednesday. Udaba lwezimpi eziqhubeka emazweni athile eAfrika ngokunye kubegqame kakhulu emhlanganweni waminyaka yonke wenhlangano yamazwe aseAfrika obusingethwe eAddis Ababa eEthiopia. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa obeyingxenye yabaholi abethuleke inkulumo kulomhlangano uthi iNingizimu Afrika ikhathazekile ngezimpi ezingenamkhawulo nokungabe bikho kozinzo emazweni akubuzelwe izimpi. Okugqame kakhulu njengezinselele emazweni abhekene nezimpi eAfrika uguquko lohulumeni bawo olwenzeka ngaphandle kokulandelwa komthetho sisekelo. Phakathi kwamazwe agubuzelwe imbango yezimpi kubalwa iSudan kanye nodlame olubhokwe kakhulu esifundeni sempumalanga yeDRC. As we meet here, a number of African countries are currently under suspension from our union due to unconstitutional changes of government, thus reversing the democratic gains and development of our continent. Unobhala jikelele wenhlangano wezizwe uAntonio Guterres obethamelele ingqungquthela yenhlangano yamazwe aseAfrika kanye nowayengumengameli waseKenya uUhuru Kenyatta bakhuthaze kakhulu ukuthi kubalekile kutholakale ngokusheshsha isombululo sokubekwa phansi kwezikhali kumazwe agubuzelwe izimpi ezingenamkhawulo eAfrika. In South Sudan, the EU's high-level ad hoc committee provides an important chance to revive political dialogue and prevent renewed conflict. In the Democratic Republic of the Congo, commitments must be honored, starting with an immediate ceasefire in the respect of the territorial integrity of the RDC. We're looking forward to future meetings where we hope to consolidate positions and begin the actual work on the ground to see that the people of DRC get the peace and stability that they deserve. Umengameli Ramaphosa ugcizelele kwelokuthi iSouth Sudan kuzofanele isingathi ukhetho olunokuthula emva kwesikhathi eside ibhekene nokungabibikho kozinzo ngaphakathi ezweni. Izakhamuzi zakwaXimba entshonalanga yethi ukuzivuka kumbejazana ke namhlanje zavala ke emgwaqo engena ke kuleya ndawo zikhala ke ngokwentuleka kwamanzi nogesi isikhathi eside ukuzwe kabanzi ngokwenzekayo ke sixhumane ke bukhoma nentatheli yeziko lezi ndaba ke zeSABC uMlondi Radebe Mlondi asikubingelele sikwamukele ke ezindabeni ke zasemini ngabe ke izakhamuzi zithi sekuyisikhathi esingakanani zingenazo ke lezi idingo nqangi. Asibingelele Dawudi, sibingelele umlaleli ekhaya. Izakhamuzi zalapha endaweni yakwaXimba namhlanje zivuke zavala imigwaqo zikhala kakhulukazi ngokuthi amanzi endaweni kanye nogesi kuyahlupha. Okuvelayo ukuthi ke abanye bakhala ngokuthi kusukela ngonyaka odlule benenkinga yalamanzi, kodwa ke okuvelayo emhlanganweni osowuthe wabakhona nje kamuva nje lapho ikhansela lizama ukuthi liba address khona likhulume nawo umphakathi la selifonela nabo bakwa-Eskom ukuzama ukuthi kuxazulule inkinga. Kanti ke sizokhuluma naye lapho ubaba uThembo Ntuli ukuthi sizwe kabanzi ukuthi ke njengomphakathi noma njengekhansela umphakathi ukhala kakhulukazi ngamanzi nogesi, ngabe yikuphi okuzokwenzeka kusukela manje ukuze kukwazi ukuxazululeka inkinga yokuthi ke njengoba sibona ukuthi izikole ezingaphezulu kwezi-15 zivaliwe endaweni azisebenzi nazo. Mhlamba sibonge sibingelele babukele emakhaya. Ngifuna ukuqala ngokuthi njengo-ward council udaba lamanzi udaba ngelona udaba laseKaXimba nelase-ward 1 phela. Udaba lolo olu-affecta iTheku lonke liphinde li-affecte KwaZulu Natal neSouth Africa at large. Ngo-2022 sathatha isinqumo la ukuthi sakhe i-package plant endaweni yasemvweni.
package plant esasiyakha sasiyenziwe ukuthi amanzi aqhamuka phezulu sifune siqiniseke ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthola amanzi anele ngokwewadi. Siyiqedile package plant phase 1 sawuqeda ulungisa imvuwini, phase 2 sawulungisa ukuthi ulethe amanzi lapha 1818 kulela thangi lapha phesha njengelikhoma. Then emva kwaloko ngomhla ka7 November besinomhlangano nama officials zonke akawotha kamasipala. Sivumelana ukuthi kufanele kube khona indlela zokulungisa indawo uma isilungisa network kamasipala ngoba amanzi asekhona. Into esiyinkinga manje network kufanele masilungisile. Kodwa abantu esinabo la njengamanje abantu abasebenzisa amanzi aqhamuka phezulu. Amanzi aqhamuka phezulu in 2 weeks back. Kube nenkinga yokuthi amapayipi akhona bekulabantu abasebenza abafaka amapayipi elisha. Liqhumile ipipe lakho lalimala. Malimala amasebelungisa akade belungisa. Shukwenzeka iphutha kwakho into engena ipipini bangabona. Uma sekuvulwe emuva kwalimala enye indawo esedamini eKitoridge Reservoir. Lo ndawo mayilimele bayilungisa last week. Baze bayiqedela ngeweekend abuya amanzi. Manje into engizwa kubantu la bayishoyo enye ngale ukuthi kunenkinga amanzi awekho bakunayo into eyinsolo zokuthi khona ababuye babavala amanzi. Angifuni ukubiza abantu ngamagama ngisho into eyiningi kodwa ngikutshoyo i-team lesilethile i-team yoplumber khona lewathi njengamanje izolungisa ngoba ngisho emvuwini uqobo la kune package plant khona abantu abangawathola amanzi namanje lawo plumber bazobheka inetwork ikwe bayilungise kahle. Udabalala sizolithathela phezulu njengoba ngokufana nje bade sibiza bonke abantu umhlangano besinawo last week bufuna wonke umuntu bungakhethile ukuthi uzokhuluma umuntu ngakithi inkingi la uze le team yoplumber eza lewadini izolungisa inkingi idlule lapho. Into kwagesi Asibonga kakhulu baba ukhansela isikhathi sakho sihlushwa isikhathi ngapho kodwa siyabonga kakhulu baba. Dawuda ubaba ukhansela uyachaza lana ukuthi ke baneyinhlelo baphezukwazi ukuthi bazame ukuxazulula inkinga ekhona endaweni yamanzi kanti ke kuzokwazi ukuthi ke nakhona endaweni yabo ngendaba kagesi bazozama ukuthi bayixazulule ngokukhulu ukuphuthuma. Asibuyisele izintambo ngakwestudio. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC Mlondi Radebe speaker labukhoma ekwaXimba lapha ke esifundazweni kwaZulu Natal. Bokele sathi qhu eyitoro kanti uma sibuya sizophathela uWT. Thina singajabula kakhulu masingabona amasosha ekhona nawo lapha esize amaphoyiseni ngoba amaphoyisa lapha senkingini. Izakhamuzi zasemjondolo yaseSporong eRandfontein zithi ke zizolala ke kamnandi uma ke sekujutshwe kamasosha kule ndawo esiphenduke izidleke salabo abamba ngokungemthetho abaziwa ngokuthi yamazamazama. Bukele sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzozicingeke ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Izakhamuzi zasemjondolo yaseSporong eRandfontein zithi ke zizolala behla ubuthongo njengoba ke kulindele ukuba ke kujutshwe amasosha kule ndawo kwazise labo ke abamba ngokungemthetho babahlalise elibhojozi. Intatheli ke yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla uxoxisana ke nazo izakhamuzi zakuleya ndawo. Izakhamuzi zaseSporong Informal Settlement eRandfontein zithi ke ziyafisa ukuthi ngabasefikile amasosha kule ndawo ngoba zithi ke umphakathi uhlalele ovalweni njengoba ke kukhona laba bamba ngokungemthetho ababizwa ngamazamazama ababahlalise elibhojozi kanti ngizokuthula ke esinye isakhamuzi umama ubawinile wakwaSangweni le kwaNongoma mama sikubena sikwamukele indabeni zosuku sicela nje usichazele ukuthi kuzofika amasosha la umengameli usememezele kuthini ukuphawula kwenu lokho. Cha thina singajabula kakhulu masingabona amasosha ekhona nawo lapha esize amaphoyiseni ngoba amaphoyisa lapha senkingini mase kukhala lezi ibhamu lapha nabe yabona ukuthi bayethuka. Manje mama amaphoyisa akhona ngokwakho ayawenza umsebenzi. Ayawenza impela wona umsebenzi. Nasemini njajika yonke le ndawo lapha nasebusuku abanye babuye bazoba ngapha bagade ngapha ngoba baqhamuka ngapha lamazamazama baphinde baqhamuke ngapha abaqhamuke indawo eyodwa. Enzani mama mayefika anenzani anihlukumeza kanjani?
bafika badubule lo mzi ababona ukuthi kufuneka bangene kuwo bayangena mawungafuni ukubavulela futhi abanandaba baphathe omakhamisa bayivulele ngomakhamisa bangene phakathi endlini bafuna ifoni bafuna imali bafuna yonke into nje esendlini sicathulo bhuku into abayibona ukuthi bayithanda bathatha. Ukufika kwamasotsha ubona ukuthi isimo sizozinza. Cha sizozinza impela nje kuzoba right. Nawo amaphoyisa lana phela angathi nawo aphinde ethuke mangabe seyiphuma lezi ibhamu lapha emini ke. Sebeyiqhumisa emini ngoba kunamaphoyisa nje. Kodwa hayi lapha eSiporweni baqhumisa nje belikude. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngaseSiporong Informal Settlement eRandfontein. Isigcawu sejaji uNkabinde esiphenya ngobuqotho bomqondisi wophiko lwe-NPA eSouth Gauteng u-Advocate Henry Chauke siyaqhubeka ke nokulalela ukuphekwa ngemibuzo kwakalowo wayengumqondisi walolu phiko eNorth West u-Advocate Sello Mayima. One aspect I just needed to clarify around the photographs of the crime scene at Melmoth. Owayengumqondisi wophiko lokushushisa amacala omphakathi North West Advocate Sello Mayima namhlanje unikwe ithuba lokuba enabe ngemfanekiso yezithombe ezathathwa endaweni yesigameko lapho kwaphangalala khona uBongani Biyela noKhanyisani Buthelezi okusolwa ukuthi babulawa amaphoyisa aseKhethomena. The explanation that was given to us on the scene was that the deceased was in a sleeping position, in the position that he was at when the shots were fired at him. Umayima uphinde wacela ukuba achaze ngomfanekiso wesithombe samaphoyisa lolu phiko abonakala ejabule eceleni kwesifazana ngumama womunye wezisulu ezabulawa eMelmoth. We see members of the Khethomena in vehicles sitting down. Only one is standing up. We see also the mother to one of the deceased further on next to the car. The photograph of the celebrating policeman was taken at 6:22 a.m. and they had been at work on this operation for 3 hours before, so you could presumably between 3:30 and 6:22, that's when the shooting happened. Lesiccawu siyaqhubeka. Umsola wesibili uBongani Ntanzi eqhubeka nokwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mewe enkantolo ephakeme ePitoli uphikile ukuthi ngesikhathi ke boshwe estation samaphoyisa ePrimrose naseValeria wavuma ukuthi ke uyabandakanyeka ekubulaweni kukaMeyiwa. Umsola wesibili uBongani Ntanzi utshela inkantolo ukuthi akaze avumele lutho yena emaphoyiseni kuzo zonke iziteshi zamaphoyisa asiwa kuzo. Cha nkosikade ukuthi angayivumi emaphoyiseni. Okunye nkosikade khona ipolice station eshodayo lapha ePitoli ngihlala ama-police station ayi4 nges5 leyasele. Which one did I miss last time? Ngikhohle igama la ngithi Valeria iPitora Mode iPitora North khona le nenye engabhukwa kuyo uMabhena ngifaka uMabhena ngafaka uSargent Mkhana ngikhohle ngangakutshela nje angazi baka bakhuluma ngayo khona la. Ubuzwe ukuthi waxhumana yini nommeli wakhe ngoba efuna ukuya enkantolo. Cha zange ngixhumane nkosenkantolo. At any of the 4 or 5 police stations that you were held at, given the services of a telephone in order to contact an attorney of your own choice? Cha nkosenkantolo. Inkantolo imbuzo ukuthi ubani owamsabisa noma wamshaya ngesikhathi eboshwa. Ukuba wangibuza ngangizomtshela abantu ababengishaya. Sure zange ngibuze. Ngithi ngakho nababengafuni ngoba ethi nje yena babengafuni nama lezinto zabo zesiphoyisa babebalekela khona la ukuba wangibuza ngangizomtshela. uNtanzi uziphika zonke izitatimende okuthiwa wazenza. Icala liyaqhubeka. Bavele enkantolo abasola abana ababhekeneke necala lokubulala umphathi eminyangweni wezemfundo esifundazweni eLimpopo uDokotela uMaligudu Mihlape. Indodakazi yakhe uMolokgadi Mihlape ke waluvuma icala lokucija itulo lokubulala uyisa wabe segwetshwa ke uDilika Jele. We come to you, Ms. Matole. On the first count, the count of murder, how do you plead to the charge? Not guilty. Bavele enkantolo ephakeme yasePolokwane abana basolwa ngokubulala umphathi womnyango wezemfundo eLimpopo uDokotela uMaligudu Mihlape. Mihlape wahlaselwa elele wadutshulwa amahlandla amaningi uzibandlela ngo-2023 emzini wakhe eMankweng. Indodakazi yakhe neminyaka engama-29 ubudala eyathenga inkabi yalivuma ngoNhlangulana ngonyaka wedlule icala yabe isigwetshwa uDilika Jele.
Ijaji kule nkantolo litshelela abasola ukuthi uma beke batholakala benecala bazogwetshwa udlikajele. Meaning that if the court convicts you as per the provisions of section 51 subsection 1, as the state alleges that you acted in the furtherance of a common purpose and also that you planned the murder, then it means that the court must sentence each one of you to life imprisonment. Abasolwa bachazelwe kabanzi ngamacala ababhekene nawo. Okay, so accused number 1, 2 and 3, you have been charged as well with the offense of robbery with aggravating circumstances, and this falls under part 2 of schedule 2 offenses of the Criminal Law Amendment Act. Abazolwa bano okubalwa kubo noninekazi wayo indodakazi kaMehlaphe bashushiswa ngokwehlukana. Kusenjalo lolu daba lwahlehliswe ngonyaka wedlule ngoNhlangulana njengoba kwakufanele ngene ijaji elisha emva ukuba lahoxa elinye. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza. Sale kahle.